Sorry. So Ubusisiwe osiphambeko sakhe sithethelelwe osono sakhe sisibekelwe. Ubusisiwe umuntu uJehova angambaleli isiphambeko kungekho nkohliso emoyeni wakhe. Kwathi ngithule amathambo ami aguga ngokububula kwami usuku lonke. Ngokuba imini nobusuku isandla sakho sasinzima phezu kwami. Uloya lwami loma loma njengokomisa kwehlobo. Sela. Ngasivuma isono sami kuwe. Angisifihlanga isiphambeko sami ngathi ngiza kuzivuma izono zami kuJehova. Wena wathethelela icala lesono sami. Sela. Ngakho-ke yilowo nalowo olungileyo makakhuleke kuwe ngesikhathi sokufumana. Impela kuyakuthi lapho amanzi amakhulu ekhukhula angafinyeleli kuwe. Wena uyindawo yami yokucasha, uyangilondoloza ngingahlupheki, ungiphahla njengenjabulo yokukhululwa. Sela. Ngiza kukufundisa ngikubonise indlela oza kuhamba ngayo. Ngiza kukululeka ngeso lami. Ningabi njengehashi nembongolo engenangqondo, umkhala netomu yimvunulo yayo yokuyiqondisa uma ingasondeli kuwe. Omubi unezinhlupheko eziningi, kepha othemba uJehova umusa uyakumphahla. Jabula Jehova, nethaba nina abalungileyo, nethabe nina nonke baqotho ngenhliziyo. Psalm Inkosi. 32. No, asingayifundi nge-English. Inkosi mayibusise ukufunda kwezwi layo. Amen. Ngibingelele ubaba nomama. Ngibonge lethuba ngibonge lethuba ngilitholile lokuthi ngizokhuluma enkonzweni kulomthandazo wamanje. Bazalwane, isihloko sithi vuka udle ngokuba indlela yinde. So uma indlela iyinde kusho ukuthi nomsebenzi unjani? Muningi. Nomsebenzi mningi, so ngenxa yaloko kuyafuneka ukuthi uvuke udle. Uvuke nje udle nje udle nje. Ulidle izwi lenkosi. Lize libe isinkwa, lize litshintshe impilo yakho. Ufane neBhayibheli. Uma udlula bathi nali iBhayibheli liyadlula la. All right. Asibuyeleni encwadini yethu. Isihloko sale verse, uma ngikhuleka uMoya oNgcwele ungiphe lamazwi athi namhlanje ngithi ebandleni ungabi njengehashi. Don't be like a horse. Don't be like a horse. Now, i-English ithi horse and mule. IsiZulu sithi ihashi nedonki. Now, uma siyibheka ku-definition, sithola ukuthi kahle kahle ihashi liye lahlangana nedonki ngokwecansi. Zathi uma ihlangana ngokwecansi zase zizala imiyuli le ekukhulunywa ngayo la. So lesi silwane sinamandla, sidlula ihashi, siyabekezela, sidlula ihashi. Bayasichaza ukuthi sinama cells, imithambo estrong ukwedlula ihashi. Now uthini uNkulunkulu kithi na? Maka uthi uNkulunkulu kithi namhlanje ungabi njengani? Njengehashi. Right, asibuyele ku verse 1. Funda futhi mama, usifundele verse by verse. Ubusisiwe osiphambeko sakhe sithethelelwe, osono sakhe sisibekelwe. Ubusisiwe osiphambeko sakhe. sithethelelwe. Bazalwane, iyi-one into eyenza singafani nabo bonke abanye abantu, iy'phambeko zethu yithethelelwe, samba sithethelelwe, siphila sithethelelwe, simbathwe yintethelelo. Noma sisemoli uzwa ukuthi hey, le queue ayihambi, iyeza phela iqueue yokuyohola. So sizoya lapha sithi siyohola, uthi uyohola uyibone ukuthi ayibo, le queue yasebhenki ayihambi, inhliziyo ibe buhlungu. Kodwa wena njengomntwana kaNkulunkulu umbethe intethelelo. Ubusisiwe osono sakhe sithethelelwe. Kusho ukuthi kumnandi bazalwane ukuthethelelwa, kumnandi ukufinyelela lapho inkosi ikuthethelela khona. Kubalulekile kakhulu ukuba inkosi isithethelele. Hey bazalwane, ziyasinda izono. Hey, ukuhamba nezono ave kunzima. Sorry mama, yazi kube ngikutshelile ivesi uma ungena. Ngiyaxolisa ma. Kunzima bazalwane ukuhamba nezono. Can you imagine umnyango oseduze neyimuphi omncane ongangalo, uzama ukukhipha le pulpit uyilalise kaso, uyingayimisanga njengoba imile, uyilalisile, uyayibona mos mayileli izoba ngaka, izoba yinde, so bese uzama ukuyikhipha emnyango omncane. Zinjalo nezono, uma ungasivumi isono sakho siyakusinda, siyahluka, sima phambi kwakho, ubathe bathe uyathandaza, nasi isono sakho simile. Ubusisiwe osono sakhe sithethelelwe. Verse 2. Ubusisiwe umuntu uJehova angambaleli isiphambeko, kungekho nkohliso emoyeni wakhe. Ubusisiwe umuntu uNkulunkulu angambaleli isiphambeko. Ukhumbuleke mzalwane wami ukuthi lesikhathi kubhalwa lehubo, ukuze uNkulunkulu akuthethelele kwakufanele usacrifice, ulethe umnikelo. Kodwa namhlanje umnikelo sowenziwe, umnikelo sewenziwe, sekuyithi ekumele singene sizijabulise, sizibusise, samukele isibusiso. Isibusiso ke bazalwane asifani nenhlanhla. Yabona, ngelinye ilanga ngaba nenhlanhla, ngadobha nge-20 rand, ngathi nginenhlanhla. Yinhlanhla leyo, kodwa isibusiso sihamba nawe ingaphakathi, sihamba nawe ulambile, sihamba nawe usuthi, sihamba nawe kumnandi, sihamba nawe kukubi, sihamba nawe isibusiso. Asiqhubeke. Uverse Kwathi ngithule, amathambo ami aguga ngokububula kwami usuku lonke. Funda no verse 4. Ngokuba imini nobusuku isandla sakho sasinzima phezu kwami. Uloya lwami lo loma njengokomisa kwehlobo. So la uyasho umbhali walehubo, uthi ngazama ukusifihla isono sami, uthi ngazama ukuthi ngingasivumi, kodwa ulaka lwakho lwaba nzima phezu kwami. Ngithi ngiyafihla, ngithi ngiyala, ngithi hayibo, lesi sono angeke, angisenzanga, ngiyasiphika, ulaka lwakho lwama phezu kwami. Verse 5. Ngasivuma isono sami kuwe, angisifihlanga isiphambeko sami, ngathi ngiza kuzivuma izono zami kuJehova. Wena wathethelela icala lesono sami. Imagine, wena Jehova wathethelela icala lami. Bazalwane, niyazi uNkulunkulu akayi kosibuza ukuthi sinikele kayingaki. UNkulunkulu akayi kusibuza ukuthi sinikele malini or besinawo umnikelo or besingenawo. No, akayi kusibuza konke lokho. Uyosibuza umbuzo oyi-one: wenzeni ngoJesu? Sengimlethile uJesu, esefikile uJesu, esevelile uJesu, sekukhulunyiwe ngoJesu. Sibuya kuma-Easter phela, bazalwane, ningakhohlwa. Sibuya la uJesu ebethelwa khona ngenxa yezono zethu. Sekukuloko, wenzeni wena ngoJesu? Wenzeni ngoJesu? Yingakho umpostoli uPaul athi siyoba yini uma sidebesela. Asingadebeselini, bazalwane. Verse 6. Ngakho-ke yilowo nalowo olungileyo makakhuleke kuwe ngesikhathi sokufumana. Impela kuye kuthi lapho amanzi amakhulu ekhukhula angafinyeleli kuye. Yiloyo naloyo olungileyo makakhuleke. Kuyakuthi lapho amanzi ekhuphuka athi ayamgwinya, angeke afike kuye. So bazalwane, asibeni yibo abakhulekayo. 7. Wena uyindawo yami yokucasha. Uyangilondoloza ngingahlupheki. Ungiphahla ngenjabulo yokukhululwa. Mawufunda le hubo kulama verse, kuvuka uMatthew chapter 5 lapho uJesu athi ubusisiwe ompofu, ubusisiwe owomeleyo, olambela iqiniso, olambela ukulunga, ubusisiwe otolamulayo. Uyabona, now this is the theme uJesu ayeqhubeka ngayo. This is the theme uJesu ayebhizi ngayo. Yindaba uJesu ayeyikhuluma le yokuthi isibusiso sivela ngokuthethelelwa. Verse 8 and 9. Ngiza kukufundisa ngikubonise indlela oza kuhamba ngayo. Ngiza kukululeka ngeso lami. Ningabi njengehashi nembongolo engenangqondo. Umkhala netomu yimvunulo yayo yokuyiqondisa uma ingasondeli kuwe. Uyabona, abanye bethu ngiyathemba bake bawadlala amahhashi. Ufane nami uvume ukuthi kuke wawadlala amahhashi. Ihhashi liyahlupha. Siyahlupha lesilwane. Asicontroleki. Mawuthi siyele, siyiyela le. Asilawuleki. Uyabona, ngikhulele emaplazini. Emaplazini uyafuya lapha inkomo. Bese bawufika emfuleni ziyenqa inkomo ziyengale. Ihashi malingena emfuleni makuthi lime, liyema, liyema nsi. Uyolishaya, uyoze kube hluka izandla zakho, liyimele straight, ngeke lisahamba, alisayi phambili wesa, alisayi emva, limile thini lento eliyibona ukuthi iyi-danger kulo, isuke kulo. Mzalwane wami, ungabi njengehashi, ungabi nenkani njengehashi, ungabi ongalawuleki, ungabi ongakhuzwa, ungathi uzangitshelani, wazini, ungubani. Ungabi njengehashi. Namhlanje yilo mlayezo engiwulethile ukuthi ungabi njengehashi. La iBhayibheli lithi elingenangqondo. Ungabi njengehashi elingenangqondo. Ihhashi alinangqondo bazalwane. Lizenzela ngendlela elenza ngayo, alilawuleki. Ungabi njengehashi. 10 and 11. Isikhathi sami. Omubi unezinhlupheko eziningi. Kepha othemba uJehova umusa wakhe uyakumphahla. Jabulani kuJehova nethabe nina balungileyo. Nethabe nina nonke baqotho ngenhliziyo. Jabulani nethabe nina nonke banhliziyo elungileyo. Now uma izono zakho ithethelelwe, kumele uhambele phezulu. Mawuhambe emall, uhambe edrobheni, noma uyofaka i-CV as umuntu omsha, uhambele phezulu, uthabe. Baze bakubuze bathi wena wajabula kangaka, sowuqhashiwe na? Uthi ngijabulile ngoba izono zami sithethelelwe. Amen.